Khathi liqala uhlelo lokugoma, abantu babekhala kakhulu ngokuthi liyagqoza ngenxa yokwentuleka kwemigomo. Manje ke imigomo isixhaphakile, kepha abantu sebemanqika ukugoma. Sondelani nizohlaba. Lokhu kubonakala ngisho nasesikhumulweni samatekisi eBhara eSoweto. Ubungakathatha usayithatha nini baba? Angiyithatha mangithola isikhathi. Labo ababanjwa yilesi sifo bakhathazekile. Ngozibandlela wanyakenye uKhanya Ndaki wangeniswa esibhedlela ngenxa yeCovid-19. Wathuka kakhulu khathi ezwa umndeni wowabe elele eduze kwakhe usuzovalelisa okugcina kuyena. They started talking to him and they were telling him, "Dad, you've been the best dad ever." And they were saying to him goodbye. They were saying goodbye to him. Ube ngomunye wabantu abebemanqika ukugoma, kepha ukusinda kwakhe kumenze waguquka. If the vaccine can prevent me from dying, then I will take it. Bebebaningi abantu abashonayo khathi leli gciwane lihlasela isiwombe sokuqala, kepha manje usukhona umehluko. In this third wave, of those a few hundred who had been vaccinated who still got COVID, very, very few got sick. uMnyango wezempilo kuzwelonke ukhathazekile. The worrying trend, fellow South Africans, is that overall, in the last 7 days, there has been an 18.2% increase in new infections over that 7-day period. Zithe ukwenyuka izibalo zabantu abagomile izolo.